Nomkata lomfana uza ngolaka yemina ngiza ngembongolo. Greetings to viewers. My name is Chantel Mangete. We welcome you to Imbeleko podcast today. Nginesivakashi umculi lana weMaskandi uzozazisa ukuthi ubani ubuyaphi. Sabona sisi. Unjani sisi? Yebo, obingelelayo uTouble Voice umfoka Malinga odume ngokudlala sona lesiginci. Ukuthi nje angiphatha into zokhona bengizobathintela nje abantu ukuthi bazi ukuthi ngenzani. Alright, ngiyabona ukuthi uqeda ukuperforma lana. Uthe ungena e-stage uzizwe kanjani? Okokuqala into engihlekisa mangena e-stage inkabi zami siyenza ukuthi ukuphakamisa kancane. Ngazithuma ngathi aziyongifakela ama track ku DJ. Hawu malo ngisahlele emotweni ngithi ingoma seziyadlala vele. Ngiyasho ngithi hawu phela yimi lo seyadlala lo. Hawu ngiyagijima phela njengomuntu osemsebenzini mangifika ngithola ukuthi abafana base stage sebeyasebenza. Hawu yiloko nje kuyangithusa ngithi hawu nabhetha bo kodwa kusokufanele ngisebenze ngaqhubeka ngasebenza. Okay. Hayi kuhle. Ingoma oyidlalile e-stage ethandwa abalandeli iphi? And uzizwe kanjani? Ngesikhathi ngizofika e-stage bekuphela ingoma yami yokuqala ethi ngiza ngembongolo ekuyiyona eyisihloko se-album yami ka-2025 bayivala mangena e-stage kwadlala uvuma ojatshulelwe nje ngabantu ngendlela yesimanga kwabonisa abantu bayithokozela lokho kuyanginika amandla ukuthi ngikwazi ukuqhubeka ngisebenze abantu bayithanda into engiyenzayo. Okay. So yini eyenziwe ngabalandeli obungayilindele? Engakusho ukwenziwe ngabalandeli bengikulindele indlela abajabulele ngayo umsebenzi. Lokho kungithokozise kakhulu. Ngiyaqala ukufika kule ndawo futhi ngiyazi ukuthi kudala ngicula kodwa ngineshow ukuthi abantu abaningi abangazi ngoba ngisazama ukusebenzela igama kodwa indlela abantu abangijabulele ngayo kungimangazile into eyenziwe ngabalandeli kimi. Ngobana uqoda ukuperforma uzuzwa kanjani manje? Ngabe ngidlala ngawe ngijabule kakhulu siswa mangathi konke engahambi kahle ngijabule kakhulu ukubona abantu bengithokozela lokho kungithokozisa kakhulu ngizizwa ngijabulile manje okusho ukuthi umsebenzi wami uyakhula. Ngakwazi uze waba khona umunye oze wathi hayi sikhamba nawe na kanjani. Lokho kuyangithokozisa kakhulu. Okay, ngiyabona ukuthi ujabulile impela ungakwazi ukudlalela ingoma nje kancane nje ngithi tha tha ngesiginci sakho. Akunankinga. Angisale sengidlala yona imbongolo. Nomkata lomfana uza ngolaka yemina ngiza ngembongolo ngelinye ilanga zokuculela. Hayi ngiyabonga. Ungashare ama details wakho ama social media accounts kuze abantu mabefuna ukukulandela bekwazi ukukuthola. Yebo ku TikTok nako Facebook ngitholakala ngaye uTouble Voice M abantu bangamiyeki lo M ngoba ubalulekile kakhulu umele Malinga okuyisikona isibongo sami. Uyangithola ku Spotify ngayo uTouble Voice M uyangithola ku YouTube Apple Music yonke nje indawo zonke nje la kutholakala khona umsebenzi womculo ngiyatholakala. Okay, siyabonga. Guys, ngicela nilimlandele, limsupport. Continue to subscribe, share and comment to all of your friends. Bye. Nomkata lomfana uza ngolaka yemina ngiza ngembongolo.